Bantu bakithi, this is Baba Udokotela Boyces Bawujalo umfana omhleja kahle nomzulu abancisa ngesolo futhi yilo kweqalaza njalo and ayizokwazi ukuthi ukushintsha ashayiwe amashangane eThekwini ashayiwe nelingishutha libalekile udoti Uparashe dudele washayile shaka eThekwini Leza la thandaza leyathi God you nothing without me balishaya kakhulu but you can't pray like that God is nothing without you I am nothing without you. God is nothing without me. But this is Baba Udokotela Boyces Bawujalo umfana omhleja kahle nomzulu abancisa. Ake sibingelele Baba Udokotela Boyces Bawujalo umfana omhleja kahle namhlanje siyashuta sePhilippi iNedbank House Building. Indawo ke esikuyona ke iNedbank House Building. Awuthwa uke wayiphathi iThekwini yabo. Uphathi iThekwini babake wema. Iphathi iThekwini baba enengale encane ngathi izibambo zebhala uphethe nje uthu right yabo unako ingane grand yabo ingane uyikhanda olayini omhlophe uhambe ngeayini uqethu wame uthi uyadonsa manje usayidonsa okulayini yazo uthi uyadonsa usayidonsa okulayini elesifebe singijwala lapho sesingadla imali lami sesengidoja manje okay unako angizothini kwena unako ukusithatha ngemoto uzosdrop bese sehlela mase sikhuphuka sithi awazi ukuthi sikhuphuka sishonephi yabo okay fine lengane lema usuthi yoya wasena uthatha imoto ushintshe imoto uhambe ngenye imoto qiqi umusuthi ufika amajithe sho hamba njani correct sho athwami razi ukuthi kuyakwazi hayi kai khulileka razi thina anginengane engiyifunayo lana uba amusuthi usilinde kuhle Eshora, etha, usala wetha. Ewe no salana sino one. Ize kinyoni ifike shora. Razi wathi kama njani grand. Musukhwalaza u20 rand anibambe kanje niqine isigebeni. Yokhanya lapha. Atha ngempela kuseyilo ndoda emhlophe. Kuseyiyo namanje. Sho ngifuna lengane silinde kuhle lana. Yoma silinde kuhle. Wena razo lo ukufika la uhamba ngeQ5 eNavy. Uyabamba ngingilahlela amafojari ngilaphana ngithi na usho sidudla ayiwo usidudla usho sidudla lo wayitharas lo semncane angathi udayisa ngemshana lo esegcekeni lethekeni wena othi wena usilinde okuhle njengoba incane nje umzimba bona bazi seyisidudla njengoba kuthiwa usidudla nje mase bakayinela yona ngeqiniso bayibambe imisiyehla musu uthi awuyazi bakubiza ngosidudla uthi ayilaba bangazi phela ngisemkhulu bangazi ngisemkhulu lapha ngaliwa amaphilisi nje semncane ngawima kahle ngaba ayini ngifaka kodwa awusiswa ngaliwa amaphilisi nje sekinga It's okay, right. How you know I said cha ngithuka ngizokutshela ukuthi ngihamba ngemakhaya kule weekend ngekwazi ukubona. Hawu sokazi ufika lokwazi buka phone ngayo. Yabo lapho sobe badidiseka nje ukuthi nje awuma. Bekaba ngeqiniso kaze ngifaka khona kanti kuthiwa ithi yalo amaphilisi nje uyincane ikaka. Ingalo zincane zinako ukubanda ngazi ukuthi izibambo zebhala elilale ngaphandle ziyabanda nje. Uyabuthi lengane le kwenzekani lengane le usiyabuka nje nawe emihleli amadolo ngathi coffee table lethe ngamachineni yes engane kwenzekani lengane le amathekeni esiwabambayo ke anjalo amathekeni esiwabambayo hayi sibuya kude thina ye bakithi ake sikhulume sinezangoma la esinazo I repeat sinezangoma la esinazo ezathwasisa abantu futhi very good umuhle umsebenzi wazo but uma sesizifica koSwazini koMozambique kuphi lesa ngoba kanti idlozi alisathembini njengoba manje yonke into manje sisinazo ake basitshele ledlozi uma ukuthi alisasebenzi ngoba ngempela umfica uMakhosi ngangafika kweyindawo ingakuntsoko train station uma usufika khona kunomfula ekuthiwa ingwavuma kunehlathi ke laphana kugcwele abantu baka Mngomezulu yagcwele abantu omngomezulu abathi bawuba umngometulu kuyamfica nangoMakhosi awuMakhosi awungathi izulu sakho sasehlako athi hayi nami ngumzansi
Awugogo pho usefunani lana? Kunenyanga lapha ekuthiwa uSpaletha. Kuyagcwala. IseSwazini. Umoya kuyona usuka la ungene ngeGolela. Ungena ngeGolela. Uma kwenzekile wangena phezulu ngoba khona nabangena kulama podcast aphezulu ke ngoba lokho oshuke kuphi. Kodwa into yakho iyodwa ithi uya eBig Bend. Usuke eBig Bend. Uma uqhamuka nje phezulu noma ungene kuphi kodwa nje wena usukuza eBig Bend. Uma uza ke eBig Bend uzoyishaya iBig Bend. Uma usudlulile iBig Bend ishaya imoto uzuwele umfula ethiwe iNgwavuma. Uma uqhamuka kakulama bhodi angageda ngaphezulu uwele iNgwavuma. Uma uyiwele iNgwavuma ibambe imoto ushaya ama hazard. Uma usupake kuwena ngaka left. Kunomgaqo oqala ongena lapho. Kunomgaqo wesibili ongena ka left. Uma ke odlula lo oqala usushwebile. Kodwa uma uqhama ngapha ngaseThekwini ungena ngeGolela awuyifici uthi uma uthi nje ithi insoko train station ungasadluli nansi imfula iNgwavuma laphana. Kunomgaqo ongena lapho ke. Ungena ngaka right kuwena. Uma ungena lo mgaqo ungena ngalo mgaqo lo uma usufika uye lo mgaqo uma usuyahlukana ukunika uoption ukuthi uthatha uleft uthatha uright wena uthatha uleft. Uma uthatha uleft uzongena egateini elincane ngathi le nkomo udrive kahle. Angisho kuwena njalo. Udrive nje ngathi uqhuqhu ungene uzothi uma ungena nansi iNgwavuma usugudla lana. Uma ugudla la kunama solar panels abekiwe amaningi eSwazini safe lento ngabe kade yantsho South Africa. Kunama solar panel amaningi lapho. Ishaya ke imoto lapho ungayinaki ushaya. Ikodwa sangathi ungahamba ngemoto ungahambi ngeGolf 7. Ngoba khona lezofika idishe phansi kakhulu imoto khona. Ufuna imoto ethe ukuthi yabo. Kodwa uma usulapho uthi ufuna inyanga ekuthiwa uSpaletha. Inyanga nje kuthiwa uSpaletha. Mngomezulu uzoyithola ke lo nyanga ngoba niyazithanda inyanga. Ilanga ngafika khona kunezangoma ke. Ngambuza wathi weSpaletha lezangoma lezo zibiza ngani? Wathi hayi ibutho lela ekhaya ngavala umlomo. Kwanami usho ukuthi ngibizwa yilona. Nawe usho ukuthi ngibizwa yilona. Ya bakithi bengibuza nje ukuthi nawe ukumubuza lo makhosi lothi ethi hayi umhlaba ngohambile. Aho idlozi lakhe alisekho yini? Nje ukuthi umhlaba uhambile alisekho idlozi yofunani lapha. Ngoba yena nawo unabantu abathwasisa ubathwasisana labantu. This is Babu Dodbo, this is what Jafalo Fletcher Ketlumzula Manginsang. So, uyazi nithina ngalabantu abanegroup ekhulumayo. Kunabafowethu la abanegroup ekhulumayo. Le group lezi ake zibatshele inamba zelotho phela. Ake zibatshele phela inamba zelotho. Lona nje uthi hayi unathi group esikhulumayo, ake simtshele izinombolo zelotho. Siza ukuthi ziyamtshela yini ngoba siyakhuluma isigubhu kodwa ushayela ama taxi athi mina nginayo into ekhaya iyakhuluma ngoba uma ukuthi ngempela ungaba nesigubhu esinjalo awungabe right awusiyakhuluma kodwa sikwazi ukusho into ezibalekile indaba mengifika ngibuza ukuthi ngubani isibongo indaba isigubhu singasho ukuthi usibani lo yabuza ukuthi indoda eyobaneke imisithi nayo umsholozi uzuma cha ubatomela Leni nendoda ehlakaniphile akabuzi ngani isigubhini. Isigubhu ufuna simtshele. How's that? Yeah, this is Babu Dodbo, this is Botshalo ufana umhleje ekhehlela umzulu abancisi. Uyazi kunento okufuna uyilungise lana. Uma ufake ibhlukwe uyindoda. Kunezinto okufuna uziyeke uma ungazazi. Athi unkosikazi uma ekubuza ngazo uthule kunokuthi uziphendule. Uyabona lento ethi ngingancama ngilambe angicabanga ukuyenza into enjalo. Lento ukuthi wena kumkakho asilambile ngalo ndlela maka sibanibani kunokuthi ngiyenza leyo nto. Uyazi umkakho ukubuka ngenye indlela. Uthi sesuka ethi awuhlale lapha ngoba ngisafuna ukucleana la kusofa. Ngiphamisela ama question. Can you imagine unkosikazi uactive la ekhaya? Umuntu ongekho active wena uhleli ubhala u4 pitches amasende kushuthi awasekho. Ubhala kanjani u4 uyindoda uhleli kanje ubhala u4 kusofa? Okushuthi awasekho sakwabe parish. Indoda ihlala kanjalo. Indoda ihlala nje wena uhlala ubhala u4 lapha kusofa. Ugxeka yonke into. Abantu abako live ungena ukubagxeka. Abantu abashumayela uthi
uthi uJeswana wakwasiza abafundisi uthi bathwele. Abantu besifazana abazama ukuthi badayisa ngumzimba. Yonke indawo wena ufika ukothuka kuphela. Uzibiza ngani monjalo? Uyibiza ngani lonto leyo? Uyazi ingane yakho mfana njoba ifunde ezikoleni zabelungu. Isinginento esiyazi wena obungayazi. Ingane yakho mfana iPhone 16 ithengele obani? iPhone 16 ingane yakho mfana ithengele obani? Le trip yokuya eCape Town wena ubuthi awunayo imali ebeyifuneka ikhokhele ubani ingane yakho? Ezinye izinto ndoda ake uthule okungcono manje ngesikhathi uzikhuluma you are forcing your children to do izinto akangade bezenze ukuba ubaba kalona igwala. Ingane yakho namhlanje inezinto wena ongazi uzithengele zona. Ingane yakho namhlanje yenza izinto yomfana angikhuluma intombazane mina. Bayifakile abanye abafana la. Bayitshela ukuthi hayi you can do blow jobs they will pay you a lot of money. Angazi nami blow job yini blow job ngesizulu ngeke sibuye sebeyinkinga. Ingane yakho yenza ama blow job. Konta ngabakho. Yenza ama blow job belungu. Yenza ama blow job emandeni. Ingane yakho isevisi ontanga bakho. Ingane yakho asakuthathi kahle. Ithi mivula ivula igospel. Ithi uyamthanda baba lomfundisi. Usho kuqala wena uthi hayi abafundisi bamasalamusi laba. Imisi ikunika iremote miba be remote ithi we baba uxeka yonke into. Kanti ingane ifuna ukubona ukuthi la ekhanda lakho kuthini. Ikwenza islimi ivula live mithi yambolo live alo athi hayi lona uthwele lo. Ithi we baba bengazi uzoyixeka futhi nayo. Bazama ukubona ukuthi weak kangakanani psychologically. Imisi itshela uma ukuthi esikoleni bathe ngizohamba nami ke Cape Town. Hayibo ngane nami uzohamba ngani? Hayi ukhona osikhokhele uthe nje ngoba senze ibasketball ngeke singahambi usikhokhele. Akho umuntu okhokhela ingane yakho. Ulo baba lona ayincela umthondo. Yilo baba lo ancela umthondo. Bafu kunenye into engakudingi. Izinto esiziveza kuwena ziveza wena ukuthi how weak are you. Okwenziwa umkakho, okwenziwa izingane zakho, okwenziwa umfana wakho. Uyingayona akazabe isitabani kodwa kunezinto abam-introduce zona ontanga bazo. But it's only a block job, it's only sucking. Kodwa mefuna lokho yaphela imali enkulu. Khona sebemtshela kona kodwa mefuna lokho ngeke ngikusho la imali enkulu. How's that? Umefuna lokho imali enkulu. Uthi yafika ebathroom. I will understand wena. Lento yakho ukuthi kube indoda, izinto zamadoda eyazenzayo amadoda oyisabayo. Hayi ngeke. Uzofika ebathroom ekade kugeza khona ingane yakho. Kuneboya ekade ngathi bishefa kodwa ayina nje bayinamadevu. Ingane yakho sebeyifundisa ukuthi iclient ilijabule shefa yonke lento engaphambili. Asithi lezi boya zangaphambili. Umfana wakho bamshefise zonke iziboya ngaphambili. Ngoba lo muntu lona abamthumayo uma bemayini umfana wakho ufuna ngabe noboya ngaphambili njengendoda. Ufuna be smooth. Madoda ake nithatheni izinto serious. Kunento ofuna uyithatha endoda okungcono ungcwatsho ulala udliwe zimpethu kunokuthi ingane zakho zenze lento uphila. Ngoba namhlanje ingane yakho ishefiswa iziboya zangaphambili ngenxa ukuthi ufuna ifane nomfazi. Kunamadoda ayisebenzisayo ngoba ubaba usaba yonke into. Ubaba usaba yonke into. Kunamadoda athi umethi yakhuluma la athi lento ayaziyo ku TikTok uhleze Perez. Wena ubukani ku TikTok uzobona abantu ba Perez. Kunamadoda ayidelile impilo. Kunamadoda ayipatanisile impilo. Kunamadoda ayipatanisile impilo. Wena usaba yonke into. Saba yonke into wena. This is Babu Dawudela wethu sibawujaba mfana umhleja kahle umzulu amanqisa ngisola futhi ngixolise. Akuhamba uthola ubulongwe bendlovu. Thola nje ubulongwe bendlovu yeke lento lokuyisaba. Hamba uthatha ubulongwe bendlovu ukuhamba uphumele esigangeni uyogeza khona.
uvula izinto zakhe ezivalekile ubulongwe nje bendlovu ungabuthaki hamba uthenga amanye amafu bakucaphunela ubulongwe uhambe uyogeza kuphumelele ibhadi onalo uma usubuya lapho ngikuthathe ngise nawo olwandle fike nginika umabhebeze omhlophe obhebeze imali obhebeze abafazi amadoda ngifike ngufake kwena umabhebeze uphatha u50,000 kufaka umabhebeza kwena namhlanje siyabhebeza sibhebeza imali abafazini namadoda nasemadodeni sizokubhebezela imali sikuthathe isolwandle sifike sikhuluma imfihlo kunemfihlo ya esingena nawe phansi kwedwala bese sidonsa amadoda amaqiniso kwehla umakhwezikhwezi kuqhamuka emadakeni bese sivule isipeleti sikubhale eplangweni sithi namhlanje usibanibani sithi namhlanje usibanibani asikukhulise sokunika umabhebeze obhebeza imali ebhebeza nabafazi namadoda kodwa ufuna ube no50,000 sabe nawo selapho nantu ulwandle 750 meters from here to olwandle kumina hamba ngenyawo ngiyolwandle hambi ngemoto this is Baba Dodel cela ukuvalelisa thatha inamba bami ile bhalo la sibonga kakhulu goodbye nginithanda nonke goodbye siyabonga